Thatha nali uthando lwami ngiyakupha. Thatha nayi inhliziyo yami ngiyakupha. Thatha mina uqobo lwami ngiyakunika. Empeleni yonke leminyaka ungekho nami, ngingekho nawe, singekho ndawonye. Belungekho uthando. Uthando luqala ukuba khona sesikhona, sesiphila ndawonye. Eqinisweni uthando lwakhiwe yithina. Uthando ludalwe yithina, yithu uthando. Uthando luyithina. Ngicela uma kwenzeka iphutha kulolu uthando ungitshele. Ngicela uma ngenza iphutha ungazise. Nami ngizokwazisa, ngizoxolisa. Uthando lwami ngawe lubanzi lujulile. Lungefaniswe ngisho nawo lwandle. Ngakuthanda mhla ngiqala ukukubona, angibange ngisapholisa amaseko. Phela isuka muva likholwa izagila. Ngicela ukukuthanda, ngicela ungithande. Sithandane ngathi siyaqala ukuthanda. Uthando lubuzwe kuthina, sibe isibonelo sothando. Thatha nalo uthando lwami ngiyakupha. Thatha nansi inhliziyo yami ngiyakunika. Thatha mina uqobo lwami ngiyakunika.